Bangazithi. Oh, nje Mhlamele isicaka nje kwenze njani? Hey, ngisaqhatha usizi la. Ngiyakuzwa. Bengithi soke sithi ukulumana indlebe. Kancane nje. Mona sesikhathi. Isikhathi nginaso sonke. Nawu 24 years mfonomi. Into zokwenzela imlungu ngakubizela iklasi endlela ukushaya. Hayi cha. Ngiyabonga. Right mina. Ngiyahlela. Ngathi ngicabanga lana ukuthi njengoba sisasebenzisana kahle kanje. Kamnandi futhi. Le mali leyo yokuvikelwa. Ithini esatsayo nanokuthi hayi isebenza kanjani lento. Uzofunda mama kwazi imali ebaluleke kakhulu leyo. Kakhulukazi nje ubona amabhizinisi abantu. Izitolo ziyaqekezwa amehlo lokumezolo. Isebenza kanjalo. Bangazedayi. Ngazi phela ubona leyo mali hayi. Iconsi nje iconsi olifaka olwandle. Ayikho ngemali lento mvuma kwazi. Isekutheni abantu bayavikeleka yini? Imali izale kude. Udawuka ngiphenduka impangazi. Ngobani? Yabona uma uyindoda esemandleni unobungozi obukhulu busemva kwakho ngaso sonke isikhathi. Kukhomba ukuthi ube indoda enesibindi. Mangabe ngizokwenzela umzekelo nje business lakini. Makuba kusiwa amandla ami nenkani yami ngabalikho. Ngabe kade bawagwinyosha kabakhulu kulolu lwandle abhokuda kulona bangamakwazi. Kukhomba ukuthi iba namandla ube nesibindi uyimele into yakho. Ayikho indoda ongayibona ifika la ezulwini izothi ifuna ukuphatha abantu bala ezulwini endlela bafuna baphatha. Abantu basezulwini nabangithanda bangangifela. Kumqansa ukuthi ushintshe imiqondo yabantu uthi abayeke ukuthanda umuntu abamthandayo usizo kubona bathanda omunye. Kodwa ngeke ubone nentshisekelo. Uyadudula. Hayi. Hlala phansi bana umbuka umuntu omdala enze into yakhe. Uzofunda. Hayi ngiyakuzwa. Qinisekisile ufuna ukushala? Hayi cha. Impela nangahle ngisathi kuyoshaya iqanda lapha endlini. Hayi, nanke ngamakwaza mana. Yeah.